Ukhishwe ngebheli ka-2000 uproducer womculo ovelele eNingizimu Afrika uChicco Twala. Sanibonani sanibingelela abantu basekhaya. Bengisacela mani sangena nenze kulungile. Nipresse u-like no-subscribe button. UTwala uvele enkantolo emantshi yase-Rustenburg eGauteng ngoLwesibili ngecala lokushaya nokukhomba ngesibhamu. Ngokusho kukaPhindi Mjondwana ukhulumela uphiko lwezokushushisa eGauteng, icala likaTwala lihlehliselwe u-Agasti 26, 2022 ukuze kuqhutshekwe nophenyo. Abasebenzi be-City Power bebebizelwe eBlouwbaansvlei eGoli ngenkinga kagesi. Abasebenzi bacime ugesi ukuze besebenze nokuyinto okuthiwa icasulwe uTwala kusho yena. Ake sizibambelana-ke siyi-MBSA topic. Nikhumbule ukuthi sinethulela zishisa bhe njengokudla kwamadoda bathi siyashisa le stovu siku-6.